Sanibonani babukele emakhaya ngamakhaya igama lami ngikusinenhlanhla kwaNdlovu kaGatsheni ngabebenyathi kaMpongo ngazingelwayo. Namhlanje sikubonani Promedia. Sizokhuluma ngohlelo olusha sha lentethelelo lokuthi mawumama umthethelela kanjani umakhelwane wakhe. Sikhuluma nje ngentethelelo namhlanje sinephathele omama bethu abahle kakhulu, umama Mkhokheli MADANGAZELA nomama uMrs Ndlovu namhlanje osuka le eNtuzuma bazoyichaza bona mama asinethule emsakazweni wethu. Sanibonani balaleli emakhaya, Mkhokheli MADANGAZELA kaSibiya ethempelini ebheka abantu. Ngiyabonga kakhulu ukuzithola nami sengikulolu hlelo. Sanibonani balaleli emakhaya. Ngiyabonga kakhulu kwamkelwa uMandlovu phezulu kwaleli khaya. Ngithi nje kusazoba mnandi. Siyabonga kakhulu kumama lapha umama uMagatsheni uMpongo kaze ngale sengithole nesihlobo sami la kukhona la kubonani Promedia. Ma sizothanda lapha ukugxila lapha esihlokweni sethu esithi intethelelo. Ma umthethelela kanjani umuntu egcobile wayephula inhliziyo wayigobisa umthethelela kanjani nje njengekholo uyaye wenze njani? Wayithinta indaba ngane yami, wayithinta indaba. Ukhuluma ngendaba enkulu, ukhuluma ngendaba yokuthethelelana. Ngake mina ngacishe ngashawa umfazi. Lo mfazi sitholana empompini uthi asambe sodayisa. Mayithi ngiyodayisa mina kangikwazi ukudayisa. Ngangiseyintabeni zakithi leNewcastle. Mase kufika omunye uthi ngiyentetheleleni njalo ngane yami. Usethi hawu MADANGAZELA. Awusengixoxela omunye umama ngithi yazi lo mama ongicasule kabi uthi asambe sodayisa. Yazi lo mfazi uyangicasula uyasuka lo useyomtshela ukuthi uMADANGAZELA ukubize ngomfazi. Sekubanga manje leli gama lokuthi ngithe umfazi. Uyayizwa le nto sisi. Sekubangwa leli gama ke manje. Hayi ngithe mangifike ekseni empompini hawusabona maka sibanibani lutho wangiqudisela umlomo. Sawubona maka sibanibani lutho wangiqudisela umlomo. Ngakhama lo muntu ngicela kuyo usawoti umakhelwane wami phela. Umakhelwane kuyacelela nosawoti. Hayi mangithi ngocela usawoti angisakwazi. Ngavele kwaqhamuka omunye umama wayomkhokheli mntanami eZayoni. Ngoba singabakhokheli nje bakhona abakhokheli eZayoni bakhona sifanele ukubahlonipha bonke abakhokheli noma baluphi uhlelo ngoba ohlelweni lonke khona omama kuthiwa abakhokheli. Wanele waqhamuka nje lo mama ngathi awungisize mama. Umakhelwane wami phela ngicela nosawoti ngithe ngiyangibingelela empompini lutho wangavuma awungisize hawu sathathana saya khona ngiyinazaretha mina. Uyisayoni yena umkhokheli ngathatha lelo lokuthi umkhokheli ngathi awungqube mama ungiphelezela ngeke phela ngixabane nalowa mama ngoba ngicela kuye mangabe yebo sahamba masifika lapha uqudule uyakhuluma umkhokheli lo waseZayoni uthi nangilethe nangu uMADANGAZELA ngangisewumama ke nami ngasiwumkhokheli ngilethe nangu uMADANGAZELA uthi wena uthe ukukhulumisa empompini wathula wathi nje ungibize ngomfazi ngisho umyeni wami akangibizi ngomfazi ngathi hawu uNkulunkulu wami ubeqinisile lo nosho njalo ngoba kuhle nokuvuma ungaphiki ukuthi uyenzile uthi ngathi ubeqinisile uNkulunkulu wami ubeqinisile ukuthi ngishila impela umfazi ngithethelele emaka sibanibani angifuni ukusho ukuthi kwakumaka bani ngoba ukhona uzothi bese ngikhuluma ngaka kuma TV ngathi ngithethelele uNkulunkulu wami nokwenza kunawo ngishushukela bengithi ngizocela ushukela ngisiza mina ungithethelele ngoba phela umakhelwa uzohlala kanjani ngamkhuluma umakhelwa ngaze ngakhala engani ngangifuna ushukela hayi wahamba uthenga udrink wavele wathumela ingane ukuthi ayithenge lo sakazana ongaka kashukela ujabulela ukuthi ngehlile ngoba kuhle nokuba nenkonzo yokwehla mamndlovu kuhle nokuba nenkonzo yokwehla wajabulela ukuthi ngifikile ngazoxolisa ngami ngacela intethe sikhuluma ngale nto mamndlovu awubeke nawe mamndlovu wena ungenzi njani mina umuntu mengonile futhi kangijwayele ukoniwa ngoba ngihleze ngijabulele kodwa uma ungonile kuhle kuyinikeza isikhathi umuntu uma uyinikeza isikhathi uyathandaza ulinde bese ucabanga kahle mase ucabange kahle yonke into ozoyikhuluma nalowo muntu ayikho into ozoyisola ngayo
ngoba uzobusuwazi usumbukile nomuntu ukuthi uhlobo luni lomuntu ngizoyibeka kanjani inkulumo yami mangiya kuyena. Mamdlovu uzoya kanjani? Mangayanga kuyena ngifuna ukuthi Mama Madangazela noma Sis Mandlovu ngifuna ukuthi mangihlangana nawe ngingabe sengiyadinwa ngibheka le kodwa ngikunikeze usawubona ngobani kufuneka umbingelele umuntu ungadluli ungambingelelanga umuntu. Iyona into ebalekile ukuthi kodwa ayisekho lento oxoxa nawe kodwa ngikwazi ukuthi sawubona ukuthi sawubona alikho igama elinzima njengosawubona nomuntu eningazwani. Mamdlovu uqinisile kufana nokukhubana sisi emathempelini njengoba sikholwa. Kukhona ukuthi singamakhosikazi ethempelini nje. Khona inkosikazi ongayithandi mhlambe wakhuluma wena igama ongalinakanga. Yona Yanaka ongalinakanga wena ukuthi uyamkhuba. Isiyohlala iquduleke inkosikazi. Uthi noma uyayisa uzocela ukudla lapha kwisikhaftini uyibone lokho iqudule. Hayi ngiyayiqonda sisi mina. Ngiyayiqonda mayekade yayiqale yangipha ukudla Mamdlovu. Ngiyayiqonda ngithi vula ntombi isikhaftini. Ngumuntu ke mina onjalo. Ngithi vula umbona ukuthi akasivuli kahle bese ngiyambuza ngana ukuthi shona mangakona abese eqala lapho kumuntu umuntu umvulela igate lokuthi akhulume Mandlovu ukuze sodlule entweni. Intethelelo leye ejulile asimuso ukukholwa sithi siyakholwa kodwa singenayo uNkulunkulu ngoba lithi izwi lenkosi ungathukutheli lize lishona. Cha lishoni ke mina uNkulunkulu wami ngomakhelwane bami nje lishoni ilanga ngiqudule ngoba ngilento ngayifundiswa umkhokheli waseZayoni wathi asisambe Madangazela sokhuluma naye wangisiza lo mama ngiyafisa ngathi ngawumkhokheli wala eNazareth wangisiza lo mama wathi asisambe uyokhuluma naye ngezwe ngivuleleka nami ngafike ngaxolisa yazi ukuyicela intethelelo ungayenzanga lisho njalo uthi lithi mina ngivele ngimthethelela umuntu ukuthi ena ngimgcobile kuxolise mina ogcotshiwe singamakhosikazi asiphile lompilo asiphile lompilo ngoba uNkulunkulu ufuna lokho sisasifunda ukuthi sithethelelane Ngoba lithi lento iBhayibheli thanda umakhelwane wakho nje ubuyithanda wena. Inkinga ke futhi le wayikhuluma Inkinga kumakhelwane bengangithandi mina ngimenze njani? yenza ukuthi akuthande wena mnake kufana nalokho sisi njengoba siphila nje singamakholwa Mamdlovu uphilwa inkosikazi umakhelwane wakhe angakwazi ukudla kwakho angisho ukuthi hambani nipha abantu ukudla uphekwa akusaphiwa namanje abantu bayabulalana kodwa umakhelwane wakhe akake sazi nje ijingi sakho ngoba phela inkukhu hlale siyidla kodwa mangipheke nje noma isijingi ayaka ngiphakele uMamdlovu namhlanje isijingi naye asidle angasho ukuthi uzibeze ngiphakele bengizwe ngithini akuyikho ukukholwa lokho uyabona akuyikho ukukholwa fanele usho ukuthi na Mamdlovu ngeke usidle isijingi siqhamuka nenkosikazi ngathi uhlala udla inyama Ngingasidla uma ungiphe ngenhliziyo enhle ngoba ukudla kodwa mina into engifuna ukuyithatha kakhulu kulolu daba esikhuluma ngalo abayeka abantu ukupretenda baya pretend abantu uthi umuntu ethedlulile entweni kodwa enegqubu ehleka umuntu uzukhola ukuthi hayi cha ayisesidlulile kani wena usangibambe akwesithi masithethelene umuntu adlule entweni mungadlula ngentweni unegqubu hayi abantu baningi yababulala lo yonto bethi enene sengidlulile kanti uwenza wena isilimo ubungozi ke lo yonto loyo ingakho mina ngakhetha ukuthi mina ngiyimina nguMashozi Ndlovu ngakhetha ukuthi ngikhuleke ngikuthethelele ngisangedwa ngikhokhelele ukuze ngikwazi ukuphila Mama Madangazela nokuhlabelela ke sisi kuyayizama futhi intethelele enhlizweni nokukhuleka ngedolo nje umama uhlabelele uyihlabelele nje uzwe lento ngoba ufuna uyikhipha lento ngoba nesikhathi nisacabene futhi akulula ukuthi nisacabene uvele uye kumuntu uya useyiphumela into uthi cha ake ngiye kubani ngoyikhuluma lento injalo idlule into especially kumakhelwane wakho ngaze ngasikhuluma isingisi especially kumakhelane wakho ngishayile phela isingisi ngafunda lapha na ekoleni ngeke phela ngashayi lesesincane sami enginaso
phela mangasishayi phela ngizohamba ngothisha ngofuna imali yami engasifunda ngayo. Siyabonga kakhulu. Kuyibonani Promida ke ngosesikhuluma ngentethelelo. uNkulunkulu ufuna intethelelo. Finish. Mama ake sithi nje mama uMadangazela nomama uMandlovu laphayana makuthi khona umuntu osemsebenzini uxabene nomunye oyedwa emsebenzini usecela intethelelo ke lo manje uthi ucela intethelelo kulo amnyathelile lo nyatheliwe uthi nje yena cha akayivuyamukeli le ntethelelo uyayisimluleke kanjani lo inkinga ke leyo mntanami ngoba lapha emafemini baxabana kakhulu abantu besifazane bayaxabana omunye abantu abafani ke sisi omunye unenhliziyo ethambile omunye unenhliziyo ebukhuni ngake ngayicela intethelelo komunye esontweni ngabona nje ukuthi lento abathi intethelelo akayazi nje ukuthi yini uyasonta nje uyalizwa iBhayibheli khuluna ngayo intethelelo akazi ngangilokhuzile njalo ngangithatha isicansi lakhe lalahleka usiyalifuna nalokho ukukhokhisana njalo ningama Nazareth msana ukukhokhisana sinayo uthini imali ukuthi uzolahlela abantu bese bethi abantu asikhokhe msana ukusikhokhisa ama Nazareth ngoba niyakholwa ngaze ngalithenga ngaqala ukubona izinyo lakhe hey wesisi nikhuluma ngendaba enkulu nikhuluma ngentethelelo kanona ma uzoboleka into yomuntu bese uyilahla ngoba akabone phela izinto zinesisindo izinto zonke mamndlovu zinesisindo sukuma wena sikhulume la izinto zonke zinesisindo uma ngaboleka icansi lakho laselilahle sefuna nikhokhe hayi ngeke batana bakwethu cha abantu emsebenzini kuya nokuthi omunye uyakholwa yini ukholwa kuphi phela imfundiso kayifani eza la iNazaretha nje ngempela uma ungathethelelwa iNazaretha engani ikhona lento nalapha emthandazweni esabathu usuku olukhulu usuku itshelele ligwaza ama Nazaretha mangabe ebheke eKenani usuku olukhuni ufanele uyiNazaretha ube nayo nje intethelelo especially uma uyinkosikazi kanti nabo njalo labo baba ababe nabo labo intethelelo ukhuluma ngelinye la ngoba nabo nje labo baba banayo intethelelo amadoda banayo intethelelo kodwa asonta njalo ngake ngajabula lapha ebuhleni kuyasetshenzwa kuseni mamndlovu acula kakhulu ngathi sebenzani kampela ubezwe bacula onkabi emakhanga bahlabelela ningabathethelela kodwa cha bathethelela phela abantu mase sibrusha sibabrusha nje bathethelela impela ukukholwa uyabona indoda mayikholwa isikuyikholwa ngempela ayithethelele kodwa bakholwa laba bantu suka kulungileke cha mama uNdlovu khuluma nawe ngoba mina ngizobatshela nje kwangempela Ay babukele emakhaya engakusho mina sesivala ukuthi asibathethelele abangafuni ukwamukela ukuthethelelwa nabangafuni ukuthethelelwa ngizothi mina kunzima ukuguqula inhliziyo yomuntu kunzima ukuguqula inhliziyo yomuntu ufanele umuntu mawukuthi akakavumuyeke kodwa vele wena lokho kade kukuwena sukukhiphile ngoba phela asifani siphuma emzini engafani emndenini engafani sikhule ngendlela engafani ngakho ke ngeke sikwazi ukuthi sonke lemhlabeni sifane impilo engiphilayo noyiphilayo angiyazi inkinga enginazo nezakho azifani ngakho ke masufike wanginyathela kanti mina nginenkinga ezinkulu kuba nzima mama Madangazela ukuthi enene ngisheshe ngikuthethelele kodwa ke thina bothina sihleze sihlekela nje siyabonga akukho sesivala bomama bami ngohlelo lethu lentethelelo sizocela nje mama ukuthi nisiphe nje umucu eningashaya nawo siyintsha nisiluleke siyomama abasha nasemshadweni nisinike nje umphako sesigoqo siyabonga kakhulu nathi balalela emakhaya ake nizame lempilo niyiphile umuntu ayiphile impilo yokukholwa makuthiwa uyakholwa asibonakale kubantu ngoba uhamba nje esontweni unofakazi abaningi abafakaza ngabe bethi cha lo mama uyakholwa bayamazi futhi abantu umama ongakholwa kodwa esontweni bathi abantu lo uyongena izulu silingene bebheke athi lo uyongena izulu silingene bayasha abantu ubhekele wena bayakusho zama lenkolo okuyi ukuyiphila
ukuyiphila abantu babona athi umuntu ngiyafisa ukungena kule nkolo akholwa kuyo ngoba ngiyabona ukuthi wenza kanjani ilokho njengakusho bantu abami kholwani wena impela ongibukeya ukukholwa thethelela umuntu ngithi mina sesivala asifunda ukuthandana ayikho into edlula uthando asithandaneni sibumbaneni singalahlani kakhulukazi thina abantu besifazane ngoba sibuye sibukelane phansi siyajajana kakhulu siyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe ngoba phela sikholwa onyazini lezulu akasiphe nje lento yokuthiwa ukuthoba nenkonzo yokwehla siyophumelela akekho ngekaphume siye ukumonizelana njengoba nje uhleli lapho nami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuhlala lapho uMandlovu ngakho ke ubani ozongithatha ngibeke lapha ngithi wena akuwena angimeni ngizovele ngisuke ngize lapho umuntu owazi indlela yokuza kuloso sihlalo bani uwena ngakho ke ingakho ngisi sicela inkonzo yokwehla siyeke umona sibe nothando sizophumelela ngiyabonga Amen mama siyabonga kakhulu babukele emakhaya ekube sizwile ukuthi asibe nenkonzo yokwehla nomona suyeke umona uzwile nawe lapha emakhaya ukuthi umona awuphele siyabonga kakhulu igama lami ngikusinehlanhla kwaNdlovu kagatsheni ngabe emenyasi sila kwibonani promedia nisale kahle